ingane kunalokhu umuntu umthandile umthandile umuntu Bena ngizolandele yami enhliziyo mawuthi mhlawumbe omdolomba banginikeze mhlawumbe iphasele bengingalazi ukuthi njani malibheda ngizoyilungisela mina kahle futhi everyone, welcome back to Sunny Live Show. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the indaba zasebukhosini. Well guys, yanazi ukuthi ke izolo kade ke kungumshado ke wesintu wesilo ke uMisizulu kaZolthini kanye ke neNdlovukazi ke uNomzamo Myeni. Niyazi ke bakithi ukuthi ke beziningi ke inkulumo ezikhona emphakathini yenisizwe sonkana. Abantu abaningi bekhala ngokuthi ke isilo asikwazi ukuthi singathatha ke umuntu ke onengane ngokosiko noma ke ngokwenqubo umgomo kuyihlazo esintwini ukuthi ke isilo sithatha umuntu oseke walala nomunye umuntu noma ke oseke wazalela ke omunye ke umuntu. Kodwa ke isilo sethu bakithi sichazile ukuthi yazini mina umuntu ngimthathe ngoba nakhe ngimthanda ukuthi abantu bathu nezingane abantu bathu njani anginandaba nakho konke lokho mina umuntu ngimthathe ngoba ngimthanda futhi ngizoyilungiselela yena ngendlela engizoyilungisela ngayo bakithi ayi cha akwandele bani kusho ukuthi ngampela ke kwakudaliwe ukuthi ngampela uNomzamo uyoba ke uNdlunkulu kaZulu kwawukuthi ke wahamba endleleni ke walimala ngendlela alimala ngakhona ke eyokuthi yagcina ithola abantwana but ke isilo simenzelile bakithi iqiniso simenzelile iqiniso asazi kosinto sami ukuthi ke kade ngibona ama-comment abantu bethi ke asazi osinto sithi isilo sivele sashintsha yonke into ukuthi hey yenza into ofuna ukuyenza wena ungalokhu uzwa ngabantu ukuthi yenzani mawumthanda umuntu uyamthanda ukuthi unezingane akanazo uyazala kazali hey phuma lapho wena landela inhliziyo yakho. But anyway guys umshado wabo bumuhle kakhulu bumuhle ngampela bakithi we are hoping ukuthi ke konke kuzohamba kahle. Siyazi ukuthi kusana nje lomunye futhi kuNdlunkulu uMamdluli ke yena ke uyintombi yena uyintombi uyawuhamba umhlanga uzolandela ke emva kwakhe ke uNomzamo noma ke uNdlunkulu uNomzamo Myeni muhle bakithi naye kahle isilo sinalihlo lokubona umuntu omuhle sinalihlo futhi ke guys mombheke uMamyeni uyimisele ngokuvusa umuzi ngampela uyimisele kakhulu uyayisupporta futhi isilo kukhona konke nje esikwenzayo uyabona ngendlela nje angenankinga nakhona nano noSihle Sibiso ukuthi hayi cha akanankinga nje uzogana ngampela uzovusa umuzi lo muntu noma ngangena amakhosikazi amanye u5 noma ngake angeke azabe nenkinga uzovusa umuzi wakwaZulu. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion ngale statement ke esenziwe ke isilo samabandla onke wena uthi silandela inhliziyo manje noma silandela ke usiko. Bye. Dolomba waseningizimu mkhulu